Awusho ufuna ngikushaye la noma ngaphandle? Kuyayifanela nje la kumina. Woza. Awuboni mhlambe kufanele uyoqhubeka nokuphuza. Unento eqondene nami wena Harry May. Futhi ngiyayifuna. Ufunani kwena? Angimazi nami. Wena wathatha indoda yami. Indoda yakho. Ene, indoda yami. Untshontshe indoda yakhe. UBig Mama wathatha indoda yakho. Iqiniso lelo Big Mama. Ah, mhlawumbe kodwa ngiyazi ngambuyisela. Hayi suka, angazi nje ukuthi uBen Riley wayibonani vele kwena. Siyazi phela ukuthi awuzenzi ukuthi umubi. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele sibukane nawe. Futhi yazini? Ngathi usuvele wakhuluphaliswa kwengulubeke manje. Ubokugada umlomo wakho ukhuluma nami. Angisiyena umngani wakho. Ngiyacela, ngicela uhlale endaweni yakho bandla. Ngiyacela. Malcolm, Malcolm, khumbula awusiye uBig Mama, uyezwa? Uyiphoyisa lijahe igebengu ngakho-ke.